Siyanibingelela nonke lapho emakhaya. Yes, siyathokoza kakhulu ukuthi nithathe ithuba ni-tune in kuzo zonke izinto ezenzakalayo lapha ekhaya, nibe updated ngayo yonke into eyenzakala ezweni. Kwenzakalani ezweni? Bafowethu, it's one of the questions that you need to ask yourself. Sometimes you may think ukuthi when you are indoors and you think there's nothing happening outside, but only to find that there is a lot of things that are happening outside. So yes, here we are with Usisi. Usisi une story azosikhuluma nathi la, kodwa ke asizukumphazamisa ekusikhulumeni story. Uzoba u-anonymous. Mayo anonymous obvious ngesimbuzi igama, but ke siyabingelela. Yebo bhuti, njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ngiyazi ukuthi ucelile ukuthi singakuvezi nangephutha. Yes, sithi awuthi ke sikuthinte. Sisi kwenzakalani? Isiphi le story osilethela sona? Hayi, angazi ngathini, kodwa nje emhlabeni hayi ziyenzeka ngaphandle, abantu bengaboni, abanye bengazi. Yeah. Izinto esibhekana nazo. Yes. Istory sami sikanjena bhuti. Ngahamba ngumuntu ofuna umsebenzi. Okay. Impilo engiphilayo ngumuntu oshadile. Okay. Kodwa kwathi lapho khona sengifuna umsebenzi, ngazama ngawuthola umsebenzi, wathi lo muntu ukuze angifake emsebenzini kumele ukuthi ngilale naye. Awucabange engicela ukuthi ngilale naye, kodwa ngumuntu oshadile and umyeni wami ngihlala naye ekhaya. Lokho kwabanzima, ngingazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba nalo msebenzi ngiyawudinga. Ekhaya akekho wayesebenza, umyeni wami wayengasebenzi, kunzima. Yo. So kwenzakalani kwafika nekulokho kuyi? Lutho kwagcina ngingafikanga kumyeni wami, kodwa lo muntu lo owayethe uzongifaka emsebenzini wagcine yena esefuna uku-overpower umyeni wami ngendlela wayenza ngayo, ngoba yena wayewumuntu ongashadile. Esefuna ukuba njengomyeni wakho kuwe, kodwa yazi kahle ukuthi unomyeni wakho. Yebo. So iziphi lezi ezinye izinto mhlambe wena obonayo ukuthi yazi le engathi iyangidla enhlizweni, mhlawumbe umunye uzothi hawu wakwenza nje wawuthola umsebenzi, wayungasalanga nje usuthethelekela enhlizweni, udlulisa enhlizweni, yini mhlambe leyo nto leyo ekwenza ekuthenini ukuthi speak out? Kwaba yinto enzima kakhulu bhuti kimi, ngoba egcineni kwagcina sekutholakala ngisho umntwana lo myeni wami namanje angazi lutho ngayo. Kepha mina mangimbuka njalo inhliziyo yami ihlezi inalokho, ngoba inhliziyo elazi iqinisa ayinakho ukuthula. So nihlala nomntwana, lo mntwana akusiyo umntwana, akusiyena umntwana kamyeni wakho, umntwana walo baba wakufaka emsebenzini? Yebo, akusi umntwana kamyeni wami, walo baba owangifaka etohweni. La nahlangana kanjani lo muntu ofaka etohweni? Ngangihamba ngumuntu ohamba efuna umsebenzi edolobheni. Okay. Ngahlangana naye, ubaba wangipha ulift, kwasho ukuthi uphethe kwenye yezinkampani, wathi wayese ethi angiveze izinto enginazo ukuze ngakhona ukuthi angifake emsebenzini. Uma kuthiwa umyeni wakho uyayithola lento, namanje ngithi akazi lo mntwana naye ukuthi umntwana wakhe lutho, akazi lutho. Umntwana useze uno-10 years manje, ngisho kubo akekho waziyo ngalento. Mathiwa ubuka ngokumazi kwakho umyeni wakho, mathiwa uyayithola lento ngendlela omazi ngayo wena, ingaba kanjani? Kuyinto engadluleka kuyona noma ingagcina kanjani into yakhona?
Bhuti kungaba nzima ngoba ngiyacabanga ngisho isidumbu singaphuma indlela anenhliziyo embi ngayo angiboni ukuthi angangithethelela emva kwezinto ey'ngaka azenzile empilweni yami ukuthi sengingazomphoxa ekugcineni. Kodwa wena isiphi lezi zathi esingaka ngoba phela ngiyazi ukuthi wonke umuntu uyafikelwa ubunzima lezi zathi sigcine sesikwenza ukuthi awuthi nginikela ngobumina ukuze ngikwazi ukuthola umsebenzi. Bhuti indlela esasinzima ngayo endlini singazi ukuthi sohlanganisa nani nobaba umsebenzi wavele wamphelela kunzima nomakhelwane sebesibuka nje ngento engenalutho kade siphila impilo ekade right ikhona okwangenza ukuthi ngibone ukuthi ayikho enye into engingayenza ukuze ngithole lo msebenzi ngcono ngiyenze lento ukuze sophumula ile ndlala eyayisiphethe ekhaya. Manje wena uyasebenza isinjani isimo manje uyasebenza yena manje noma kusebenza wena usasebenza lo msebenzi owufake kuloya baba? Akasebenzi ubaba kusebenza mina. Yebo ngisasebenza khona kulo msebenzi engawufakwa nguye lo mlisa. And kuwo lo msebenzi uyaprovide ekhaya naye lo baba udla kuyo le mali le yalo msebenzi onikezwa ile mlisa? Yebo yonke into yenziwa yimi ekhaya. Ayikho into engingakhona ukuyenza ngoba umsebenzi engikuwo ngiyathola impela amasenta ayaphila. Sinjani isimo sokusebenza ekhaya mina emsebenzini naye lo mlisa nisebenza kanjani? Kunzima kangokuthi nabanye okholike sekukhona abakusolayo kanti futhi emsebenzini bayazi mina ukuthi ngunkosikazi womuntu. Yo ngiyazi ukuthi baningi abantu abaficwa zikhathi zobunzima. Mhlawumbe ungathini uku-advise omakoti kakhulukazi omakoti abancane laba abasadinga imisebenzi? Ngiyazi ukuthi abanye mhlambe abahlali namadoda abanye bahlala kuphi emazweni abanye futhi ngasekuhlala emazweni omunye ahamba uya kuphi thola ukuthi uhamba iy'nsuku izinto ey'fana. Ungathi nje komakoti abancane kakhulukazi abaficwa izimo ey'kanje bagcine sebenokulinga okufana nalokho? Ngingathi nje komakoti abasebancane abantu abazama ukuthi beyibambe isimilo noma ngathiwa akusenzeki noma ngathiwa impilo ikanjani ngoba ekugcineni kugcineka sekubhidleka lokho osuke usukuqalile. Ayikho into enzima njengokuthi uphelele umshado wakho ngenxa yomuntu naye ongayihambela noma ngayinini ovele ongenayo inhloso ngawo. Like I'm sure nabo abangani mhlawumbe khona umngani wakho kwamtshela ngaso lesi simo? Nginabo impela abangani kodwa lento ngayibuka ngelinye iso ukuthi mangixoxa mangase kubhidleke khona lokho esengikubumbile ngoshonapho. Bafowethu nezwa lapha emakhaya mina ngicela ukuhlangana nani lapha kwi-comment section sizwe engane ukuthi esimeni sikanje ithiwani into and esimeni sikanje into isolveka kanjani. Ngiyazi ukuthi akusena yedwa usisi lo osesimeni esifana nalesi omunye nje ngenxa yobunzima naye manje tempted ekungeneni esilingweni esifana nalesi. Usisi-ke asikho ne-studio ungivashele lapha endlini kwami asithi no it's fine asenza ngayo yonke indlela ekutheni ukuthi singamvezi just ukuvikela isithunzi sakhe nakuvikela ifamily yakhe kanjalo nalabo asondelane nabo ukuze bakwazi ukuthi avikeleke. Kodwa-ke into enkulu kakhulu uzoletha i-awareness uzoletha i-awareness emphakathini ngalesi simo ahlangabezana naso. Mhlambe sisi elokugcina before sikukhulule ungathini kwelakhe lokugcina? Ngingathi ngiyayisola ngalesi senze ngasenze ngiyafisa noNkulunkulu angixolele nenhliziyo yami izothola ukuphumula. Siswami siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Siyathemba ukuthi baningi abantu abazosizakala kuso lesi story sakho ngempela kunzima la ngaphandle. Sengathi konke
okufisayo enhlizweni yakho uNkulunkulu akwenzela umsebenzi kodwa nje ukusebenza nje mhlambe kungasikho kweingcindezi yakhe lo mfo okusebenza kwasemsebenzini umsebenzi oright kodwa lo akufaka kuwo nawe futhi ukusebenza usebenza kahle kodwa yebo umsebenzi oright kakhulu ngoba ngaphansi kwahulumeni la ngisebenza khona khona ukuyeka vele manje uphila ngawo lo msebenzi angeke ngikhona ukuyeka ngiphila ngawo umsebenzi nasekhaya futhi baphila ngami so sibonga kakhulu engathi inkosi ngakwenzela umusa ngiyabonga bhuti sibonga